Uku-act-a elokhane ezenza umakoti la eshuqula. Hhayi, asayingeni leyo nto uPretty. Shuthi vele kahle kahle i-plan yakhe kwakuwukuthi uhambe usane laphaya bese ehlala-ke kuloya muzi awu-own-e. Big engakanani cabanga. Kanti vele uzofika nje vele nalabazali balinda, uSane bayamhlukumeza uyavetane nje imishini yakhe ya-easy kanjani. Bese-ke bakhulume no-mother in-law wakhe lo. Buka noPretty bese eyohlala phansi. Yo hhayi mina uPretty ngiyamlava, I love it, love it loads ke sana. Uyamqhuqha wenza kahle. Babuye futhi ngicabanga ukuthi olunye usuku, ya showcase olunye usuku. Babuye-ke abazali balinda. UPretty usevedane wa-lock i-gate. I'm a pretty girl, I'm a hustler. Hhayi pretty girl shame. UPretty usevedane wa-lock i-gate, bathi bayanqonqoza kuphuma abangani bakhe laba ababefikile.